zonke gcwala ngani Skribengu siphakamisa 7 zonke gcwala ngani dala ngingugulova keleke Jani Skribengu siphakamisa 7 zonke gcwala ngani ho Nkosi yami liyaphila yini nangwanothe enzansi yaphila yini kodwa niyaphila yini bantwana benkosi niyaphila nonke sengikhona mina uPhuthini yebo ngikhona ade ngisebenzise lo uyasebenziseka yini lo sebenziseka wena nazonke awuboni ke sengikhona niyaphila yini kodwa niyaphila yini kodwa yini yebo ngikhona yes kunjani bahlatsha ngiphilile uthi ngikhiphele wash lokuzula ngifakele lo laka niyaphila yini kodwa kodwa isi right sibonga kakhulu bhuti uma ngabe nje silungile siyabonga kakhulu mhlonishwa sanibonani kodwa niyaphila yini kodwa ngiyaphila ke ngidonsa umqhele wami mhlambe ke ngizoba nesithunzi niyaphila yini kodwa siyaphila nathi cha ngicela zonke inyanga mafuna ukukhuluma nami kezi emibhedeni yazo manje sihlalele ngasembhedeni sonke lishona ilanga kusebusuku asikwazi ukwenza live semakhishini ngiyacela kuzo zonke inyanga omunye wangibuza wathi uphi umsamo wakho Phuthini nawo wami umsamo lapha phansi niyawubona hey wona umsamo wami mina wami umsamo uyimali awukho nje omunye umsamo enginawo umsamo wami nje uyimali ebekwe phansi awukho nje omunye umsamo enginawo wodwa nje wami umsamo wami nje umsamo wodwa you sound tired ngemali what is boy now wami umsamo ethi awubona wami kumsamo lo ya wami umsamo yiwo lo ethi awubona yiwo ke lo yamsamo ilungu wami ke lo iwona ke lo yamsamo lo yiwo umsamo wami ke lo hayi angivele ijijele yonke phansi umsamo ami kunje nawo wami umsamo phansi awukho omunye umsamo enginawo ngaphandle kwalo yes ngihlala nginomsamo hayi awubalile kahle ningakhule amana umsamo wami ke loya yes owami umsamo loya wena wakho nani nokhamba usho udakiwe wakho shuthu wakho umsamo yadakwa phela umsamo wesidakwa umsamo onotshwala owakho umsamo udakiwe noma ungathi wena u3K umsamo kona noma ungathi u3K noma ungathi yini umsamo kodwa umsamo nje wendoda phansi ufana ucwale yes sanibonani niyaphila yini kodwa abantwana benkosi siyaphila nathi noma ngathi u5000 noma ngathi u2.5 noma ngathi u300 iwona umsamo lo enginawo wena wakho umsamo yini wakho umsamo uyona imali nawo kumsamo mina okhuluma kimi money talks so mathiwa money talks khulunywa ngowami umsamo okhulumayo yes fanele indoda nendoda ibe nomsamo yes impepho ilama yabo imali ecwebezelayo naya lapha imali ecwebezelayo iyona impepho ke yes iwona umsamo wami ke loyo makuthiwa na umsamo yes khulunywa ngomsamo wami nginawo nje umsamo thiwa amandla wathatha futhi ngiwathatha emalini awekho kamanye
Yes. Niyaphila yini kodwa? Yes, ngaze nganithanda. As long as niphila nje bantwana benkosi. Yes. Yes, ungabi nazi ihlanu. Yes. Ihlanu uma uqeda ukuthola istory uyalahla ihlanu. Not uBobo no 10 cent bokulahla lokho. Yes. Lahla nje lahla. Uyabona ubolahla ihlanu not uBobo na phathwa lo beka ama 1 rand 2 rand kuyali. Yes. Ehena. Yes. Alright, kunomfundisi waseJericho oqola umuntu sanibona wemaJericho. Aphila yena amaJericho. Mina ngishaya yonke indawo, ngishaya inyanga, ngishaya abafundisi, ngishaya ngapha. Ngeke uphikisane nami. Yes. Ufuna ukuzophayila izinja zami, angingazi izinja. Sungamane uzongiklinela ivolovola, anginazi izinja. Yes, ungangiklinela nje ivolovolo nge1000 ngosuku. Nako kongangenzela kona ukuthi wakline wonke amavolovolo 1000 ngosuku. Yes. Hayi izinja nginazo. Sizolibele ibanga umsindo noma inyanga sefikile. Makufika inyanga fanelanga izinja abanga umsindo. Mele uvele uthelele nje mawindoda, uthelele nje mawindoda. Uthelele nje mawindoda. Yes, kanjalo. We King Molifa ungene la. Nangu King Molifa. Lo ikuthiwa ufonela abantu wathi kimi wathi yena uyangibhadala. Uthi ungibhadala ngalipho emlifa ungene. Yes, mina ngikwazele rank nje. No ubona nje rank. Ucela ukuthi abantu abanikele ngo10 rand. Ngakubona ucela la eGoli ukuthi ucela abantu benikele ngo10 rand. Leyo ukuthi uyangibhadala ngazi ivelaphi. Bese uvula ikhamera weKing Molifa. Angizwani mina nabantu abangikhulumela into engekho. Uyaphila mkhulu? Ngiyaphila, ngicela uvula ikhamera bhuti. Indawo engiyona angikwazi uvula ikhamera. Hayi mawuthi uhlala emkhukhwini ungafihli, vula nje ikhamera. Angihlali emkhukhwini mina khehla lami. Ake ngicela ukwenza kanje mkhulu. Sivuleke ikhamera, sivula ikhamera nje. Ngizocela silalelane khehla. Ngizwa uthi uthiwe ngiyakubhadala. Lalela. Kufika umbiko la okuthiwa wena uthi wena uyangibhadala. Usho bani? Uthi wena usho njalo ku live bakho uthi wena Usho bani khehla? Kusho bani khehla? Ake siyenze kanje mkhulu. Izolo ngisuka eCape Town ngifonelwa umuntu lapha ethi naku lapho uThabani ukufake kulokhuzana. Kuyakhulunywa lapha kuthiwa wena uthatha imali erank. Ngiyabuza ukuthi le ndoda wayingangifonelanga ingibuze ngalonto le. Mana akusizolo bekuyinamhlanje ekseni. Akusizolo bekuyinamhlanje ekseni. Lokufonela ukutshela iphepha elibolile. Akusizolo namhlanje ekseni vula ikhamera yakhe. Bese ukhuluma nami ghost yala eSouth Africa. Ngibone ngathi uyathanda udokotela uphefumula. Akalinde nje. Yes, udokotela avula imic ebese ehlisa umoya azi iphepha ukuthi la namhlanje akusela izolo. La namhlanje. Uyabona ke. Yini ayibonayo spiritual? Yini ayiboniswayo spiritual? Ngibuza kwabamlandelayo. Vula imic, imini idlozi lakho sengiyakutshela vula imic. Noma ya linde ngisekhawashi la. Okay, mana khetha ngikhuluma. Ngicela ukukhuluma khetha la. Yehlisa umoya nguxoxela ukuthi ithi utheni. Yehlisa umoya. Mawusungena nje la vele usushaya ngomlakalaka umbhejazane ngeke la. Manje la afuna ukuthi ubeke phansi umoya bese kukhulunywa nawe umoya ubeke phansi. Ungadatazeli ngoba nalowo muntu okufonelile akakufonelanga izolo, ufonela namhlanje. Mina ngisiza wena ngithi beka umoya phansi. Ngifuna ukukhuluma nawe ngesigameke esibikwe ngawe la ukuthi kuthiwe wena uthe umuntu hayi mina noma ngathi uyahamba yongiceba kuThabani ukuthi ngithathe imali yakhe. Angeke mina ngize ngiyibhadale ngoba uThabani ngiyamkhokhela. Ngathi mina ungazelalo akaze mina
kube nomuntu othi ngimskemile. Akukhona oyedwa umuntu owangifonela engifuna indaba zezimali. Mina ngimangele izolo mase ngifonela kuthiwa nangu uThabani ukhuluma ngawe lapha uthi wena uthatha imali erank. Izolo no phela Ivideo yayizolo. La video yayizolo. Yamali yabantu baserenke. La mali eSouth Africa linda kancane ivideo yanamhlanje athi nase South Africa. Ima phela khe. La video le ngangicelela umfuli lapha imali. Angiloni izinga lo 10 rand. Asikhulume so2 beka phansi umoya ngithi ivideo enziwe namhlanje South Africa namhlanje kuseni. Ngikhuluma ngayo le ndaba ukuthi kuthiwa wena uthi wena uyangibhadala ngeke uzukhokhe makuthiwa khona umuntu yemkhulu. Into yakho my straight cash. Into yakho my straight. Ukhuluma nami efonini. Ulethe lo muntu lowo. Awukwazi mkhulu ukuthi uqhamuke usuza la usuzokhuluma ngegama lami ungipende igama lami kabuhlungu uthi mina ngithatha imali erank. Awuyidli imali. Angidli imali? Awukazi ucela umnikele erank. Awuna ivideo yakho userank ucela i10 rand. Baba musungivala imic. Imali eswe bekurank bengicelela umfuli erank ngangicelela umfuli wayicula erank. Okay mana-ke man awuzange ucela ama10 rand erank ayikho ivideo yakho erank ngangicelela umfuli erank ivideo uyilalele kahle ngipostile lo video le video ya 3 years back Lindake ikuphi 3 years back ikuphi okungamanga 3 years back into yami straight mina mkhulu. Lindake ikuphi okungamanga uzange uyicela i10 rand erank ikuphi okungamanga icelela bani ngikhuluma mina ngokuthi ngangicelela umculi umculi. Okay angiphikisani nokuthi ucelela umculi ngithi ayikho yilo video yemkhulu ngoyilalela kahle ivideo niyilalelisisa kahle abantu bazokufazela abantu. Mina ngixola umuntu mina khetha lapha akhona yedwa ongiqola mina angiphili ngamali yokuqola mina musukulwa kuliwa ngithi ayikho into. I'm a businessman. Imali ngiyayiphatha mina khetha lapha imali ngiyayiphatha left and right. Linda mlifu musukulwa ngithi mina ayikho into video yeso imali ngiyayiphatha mina mkhulu. Imali ngiyayiphatha left and right mina mkhulu. Kanjengami imali ngiyayiphatha ngiyabona lo shitshi lowo ngiyayiphatha mina imali khetha lapha ngithi kuwe ayikho into video ngingaveli ayikho into video ayesho ayikho into video yasukelwa yini video ivideo yani yokuthiwa mina ngangicela imali eranke ukuthi awucela ama10 rand ayikho ngicela ama10 rand ngimina nginikela kangaka abantwini ngiphoso 200 ngiphoso ngikaphathi phone ko 40,000 bese ngicela mina o10 rand ngicela o10 rand eranke mina ngithi ayikho into video ayikho into video ivideo ekhona yokuthi ngangicelela umculi o10 rand. If you listen to that video ngangicelela umculi nawe asilwi nawe futhi asiphikisani nawe. If you know into yenzayo khetha lapha ngathi ungizwa kahle yazini wemlive yazi uthi ekushayo enga ekushayo lana ayikho into wrong into ekhulunyayo ushawa ukasuka kwento izwile ayikho into wrong lento esikhulumayo sobabili. Ngithi mina kuwe iyangidida indaba yokuthi mina ngithe umlive ngambona erank nje kuphela nakhona ngimbona erank wayekade ecela 10 rand erank kodwa ngisho ukuthi umlive wayelambile ngithi ngambona erank. Uma ngabe ngikhulume kanjalo ayikho into wrong ngoba ikhona futhi nevideo efakazela into engishilo. Kodwa Nkosi Makhosi uyothenga impuphu noma uyothenga isinkwa ngayo cha ungizwe kahle kodwa into engayithandanga ile ukuthi kuthiwe wena uthe wena uyangibhadala lo angithanda. Hayi leyo ke mkhulu ayikaze iphume kumina emlonyeni wami ayikaze nje umuntu okhulume lonto ngamanga alihlaza lawo khetha lami angikaze ngiyikhulume lonto mina mkhulu leyo nje ngaze ngikhulume mina bengizophendula ngendaba yevideo ayikho into wrong lento mina ngikilo because ngendlela nginikela ngayo mina mkhulu abantu bangifakazela abalazi iqiniso lapha bangifakazela mina mkhulu. Okay mana ke mlifu inkinga wona mlifu abantu bakhulumile public abanye bathi uthi abantu ubhadala umlifu befanele ngibuyeke public kanjani khetha lami singazani kanjani khetha lami singazani uyayibona ke indaba
kanjani khetha lami asazani kanjani Sesikuphika isidingo sokuthi silwe. cha ukuthi manje ngithi angize lapha khetha lami ngoba ngizwe igama lami bengise airport ngifika izolo ngiyafika lapha ngiyezwa igama liyakhulunywa ngapha ngithi kanjani ngiwumuntu owenza kanje ngizama ngakho ukwenza ukuthi mangijabulisa abantu ezweni kodwa manje ngiyaqabeka ukuthi mase kuthiwa mina futhi bengicela abantu ama-R10 erank yabo yilona le video lengenza ukuthi mana mlifu ayikho into ewenza ukuthi ube defensive ungabi defensive ivideo ikhona kodwa mina angiboni ivideo mina ngabona wena ngidlula you understand mina ngithi ya ngangicela umkhulu bethelami yes ngangicela umkhulu lasisu waselisuthu lasisu lowana wayicula eseJoburg MTN rank lapha ngiqeda ukunikela ngase omunye umfethu wayikhuluma lapha ecelela abantu ebantwini ukuthi mabamnikelele abantu bangakwenzi lokho ngathatha imic ngase ngiyamcelela abantu base bayanikela ngicela ukuthi ke wena Mlifu wehlisa umoya asikho isidingo sokuthi mina nawe silwe into ayifiyanga kahle endlibeni zakho mina ukusho kwami ngithe uMlifu mina umuntu angikaze ngifonelane naye kodwa umuntu engambona ngidlula nakhona lapho wayeserenki angazi wayekhuluma ngo-R10 ethi abantu abanikele ngo-R10 kodwa mina ngangidlula nganginganake lutho futhi asikho isidingo sokuthi silwe ngoba angishongo ukuthi ngiwa u-R10 into mina ngisho uma ngabe ngenza i-response ngithe mina uMlifu angimazi on a personal level kodwa umuntu engengihamba manguthi angikaze ngimbone ngambona erenki kwakuyisimo esikanje kodwa angikhulumanga futhi okuningi kodwa ngacacisa ukuthi ayikho imali engiyithola kuMlifu ngicela abantu becaciseleke ukuthi akekho umelapho ngifuqa imali emakhoneni ukuthi hayi ndoda mina mangabe ngifuna imali zabantu ungangithinti uma ukuthi wena ukhona umuntu ofika kumina athi uMlifu uthatha imali yami thabani mina Mlifu ngizokuthinta ngithi Mlifu mfowethu lana thiwa ukhona umuntu okhalayo ngisacela ungiselele leso simo leso futhi ngengulwise ngizokuthinta lokho akuqanga ukuthi ngithinte ngoba bengalona icala kuthiwa bekuyiqala bengizokufonela kuqala kodwa lokhu bekukwenza clarity ukuthi ngikwazi kanjani hayi ukuthi bekuyiqala hayi kuyazwakala mkhulu kuyazwakala silapha ngiyakuzwa khetha lami ngiyakuzwa lona uthe uyakunikezela imali lona kwasha kwacima ngathi no lento ngizoyenza public even for abantu ukuthi ba-understand ukuthi akekho uMlifu oke wanginika imali bengingeke ngikwazi ukukufonela nje esikhaleni ungenalo iqala yozucikeke yimina ngikufonele ngathi ngilambile kungenaqala kungenalutho yozuda le ndoda siyangarasa angikwazi ukwenza lokho hayi ngizwa kahle khetha lami hayi yobe mkhulu hayi ngizwa kahle akunankinga khetha lami ngoba nami khona la ngisafuna ukuphuthuma khona bengifuna ukuthi ngichaze ngale ndaba yevideo kodwa ke ngoba ke usuyichaza ngale ndlela ayi cha angiyiboni mina inkinga ngiyacabanga ukuthi abantu bakhona la nabo bayezwa eqala Mlifu ngizoyithatha inamba yakho futhi unganginiki mina le namba leya wonke ngicela ku-inbox ungishiyele inamba yakhe private because le namba ineminyaka ihlezi lapha ineminyaka mkhulu ihlezi lapha ngiyazama ngako konke nami ukuthi ngisiza abantu bayazi bayozongifakazela abantu abaningi la bayazi la izolo lapha ngidedela imali asikho isidingo sophakathi kwami nawe kube nomsini into ebengizama ukuyiclarifya imessage engiyitholile engine-evidence yayo ngayidisplaya la escreenini ethi uMlifu uthe wena uyakhokhela noma ungeza kuwe ngizocela imali yami ngeke ngise ngiyithole ngoba wena useyakhokhela ukuthi akubhalile hayi lo muntu lo kusho ukuthi umkhathi nje umkhathi sayilokuzwa mkhulu okay hayi umkhathi lo muntu leyo hayi umkhathi nje hayi unamanga khetha hayi akunankinga mkhulu angifuni ungasho ingenise sengicasikile kanjengoba nawe ungena ucasikile nami kuyazwakala mkhulu ngoba ngeke ngamanga ukuthi ngoba phela yizwe ngathi kuthiwa ngiyaqola manje yazimanga uqole bani manje mina futhi nginikela abantu kangaka sekuthiwa ngiyaqola kanjani manje kathi kusho ukuthi umuntu okhulume into errong ngabi ngami ngoba ithe bangena izolo kwasho ukuthi usiyaphuma ngiyabona hayi no
akunankinga kusho ukuthi wena bowungaphesheya ngoba thina akusey namhlanje la eSouth. Hayi namandla Khethelama, hayi ngibonge mkhulu ne, angibonge Khethelama, hayi alikho elibi ngiyasithokoza. Yeah. Mina bongishiyela inamba yakhe private ungiyeke ngale ama client. Ngizokhona ukuthi ngikufonele makunecala. Okay Khethelama kunankinga. Alright. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu amusise. Thokoza Khethelama. Bonga. Bese ke isidingo sempi. Lana besilungisa ukuthile nje kuphela, besingekho nje isidingo sempi. Ya baphimo. Kunomfundisi waseJericho naye ozondla nomndeni wakhe ngo2000 wabantu. Kunomfundisi waseJericho ozondla nomndeni wakhe ngo2000 wabantu. Uyafana nje noClive bazondla ngeemali zabantu bonke lababhemu. Niyafana nje nonke noClive nizondla ngeemali zabantu. Kunomfundisi waseJericho la engibikelwe ngaye kwathiwa lo mfundisi uzondla ngo2000 wami futhi. Ngiyashesha ukulalela. Kunomfundisi la oyisichaka ozondla uyezwa ke thiwa umulifu ucelela abacula ama10 rand bakithi. Ayikho into wrong into engiyishilo ukuthi ngeze umlifu ngidlula ngaserank ecela ama10 rand. Kwangekho wrong lokho. Ukuthi wayewacelela bani akunankinga. Anginankinga nokuthi wayecelela bani. Wethi abantu umthola ithuba ngifuna ke sibheke kodwa singaxabani. Uzubhekani? Yes, anginankinga nokuthi umlifu wayecelela bani. That was not like udla ngakho ngithi mina into engayizwa ayithi nami ngikhuluma engakuzwa. Yes, wena soyasho ukuthi umculo naye ungitshelile ukuthi umculo akonile lutho. Ngisho mina into engayizwa ngidlula ngaserank. Kodwa hayi ukuthi ngithe wondliwa yiyo. Yes, baba amabhiza. Right. Mina mase kunecala lakhe ngizomfonela. uSivi boy. Uzoniqeda lo mfana lo. Right, angilungise nalo udaba olubalekile maNazaretha. Sondelani la maNazaretha. Bonke abantu bakaShembe sondelani lana abantu bakaShembe. Bonke abantu bakaShembe ngicela nisondele maNazaretha. Wonke umuntu nje wakaShembe ngicela sondele asilwi maNazaretha. Sondelani maNazaretha sondelani. Sondelani maNazaretha. Ngithembe niyalazi leli security leni maNazaretha. Ngiyathemba ukuthi niyalazi leli security leni maNazaretha. Ngiyacela ukuthi nisondele maNazaretha ngiyanicela. Wonke umuntu nje okhonza kaShembe asondele. Wonke umuntu nje okhonza kaShembe asondele. Ngiyacela maNazaretha ukuthi nisondele. Ngiyacela nje maNazaretha amahle ngiyacela ukuthi nisondele nonke bantwana bamqalwe endlela nayo yonke into. Bengicela ukubeka lokhu maNazaretha ningaze nidilikelwe isithunzi. Ngiyanicela kulokhu. Ngiyacela futhi ukuthi nako konke lokhu kokuthi amaNazaretha afuna ukusihlohla ngenkani indaba kaShembe ngicela niyeke maNazaretha leyo nto. Ngoba yabona lo mfo ngimnyuthile ekhuluma ngoShembe la kwi-public. Ngamnyutha ngoba ngingafuni ukukhuluma njalo. Akagcinanga lapho ugijimile ongibhalela ku-inbox. Engibhalela ngayo uShembe. Ngiyacela maNazaretha amahle. Bengicela ngani zasebuhleni. Nani bantwana bamqalwe endlela. Ngiyacela noma ngathiwa intshumayelo ikushisa kanganani epipini lakho ungaqhanyeleli ku-inbox wami lapho ngenicela bafowethu. Bengicela noma ngathiwa indaba yakho yakaShembe ikushisa kanjani emthondweni wakho ungaqhanyeleli lapha ku-inbox wami. Ngiyacela nje maNazaretha amahle. Lento nje ngithi angiyicelele yona. Musana ungifuqa ngenkani inkolo yenu. Ngiyacelela bafowethu musana ungifuqa ngenkani inkolo yenu. Noma ngathiwa ukhanyele kanganani usiswe ngathi ipipi lakho selivukile ungayileti leyo nkulumo lapha ku-inbox wami. Ngiyacela nje
ngoba lento le izofika kude ngizobe senithi ngidelela ushembe kanti abantu abangizela ku-inbox wami bezongichwenza le ndoda nansi yala iyi-security kulungileke kule ndoda eyi-security ake sibhekeni ukuthi ithini la kimi ku-inbox yabona ukuthi ngimutile ahambe ongibhalela ku-inbox yathini iqiniso liyababa ngisho ngenzani but udukisa abantu ngeke ngakuvumela lokho wena Thabani ngisho you can mute me Shembe is the way athi ngithule ngishilo ngathi ubasiza abantu nami ngiyazibala lapho ngenxa yakhe wena usizaphi ubasiza apha abantu instant uyadukisa abantu kulungileke asiqhubeke futhi sifunde la ama message akhe ngisazophendula nje angenendaba ngisho ungathini ucasuke kangakanani but yekela ukudukisa abantu ungenalo usizo bhuti ubothula nje ikhona engakusho yabo ushembe ubasizile abantu big time if wena ungakholelwa kuyena akusho ukuthi uyabheda instant wena osilutho nje onasizo nalutho okay ngisazoniphendula maNazaretha ngizoniphendula khona manje maNazaretha ngizoniphendula futhi nizazi lezinto ukuthi iqhamukapi wena ungazibona nje ngiyabathanda mina mfutho abantu bakithi andeke ngingathandi ukuthi baduke ngenxa yabantu abangenasizo ngalutho thula okhuluma into enesense kuyasiza wena ungazibona uyinsimbi or something else baba baningi abangcono kakhulu kunawe and abaneqiniso kubantu basemzansi inyanga ezimbumbulu zithatha imali zabantu futhi eningi jika umuntu engasizakali ayikho insimbi yomuntu la okay alright ngifuna ukubeka isithombe sakhe mase ngiphendula sengiyaphendulayo nansoke irespond yakahlatshwayo angivuke manje embhedeni sekufika iresponse ke manje akahlatshwayo ukhanda limtshelo wakhe sekufike nje eyami ke iresponse maNazaretha ngiyanihlonipha kakhulu especially lempi ngicela ukuyikhipha kubaba umqalo wendlela ngikhiphe futhi kubaba uNyasi ngiyacela nje ukuyikhipha lenkinga le nangomunye futhi okhonza nani lapha kaShembe lo dume ngoThumasi unesihluthu ngathi kuzaphuma intwala nayo khona la nayo ungibukele uhleze engibiza ngomsuni kaMalo ukhona la naye ungibukele naye uMasiya naye lo nesihluthu esingathi sizophuma intwala ukhona khona la naye ubukele maNazaretha amahle bengicela nje nganza kwethu nangu ngiyamfaka manje kwipanel ungomunye wabo nabo abahamba nani cela ivule ikhamera ngingaze ngithukwe isichaka umuntu akavula ikhamera singathi noma sithukwe zichaka asifuni ukuthi uyihlo mayakushiya ungenalutho emhlabeni nawe uhamba udelela abantu obuyafana noyihlo kulungileke angiyilungise le ndaba maNazaretha amahle nina ninaqala angibenje kucace maNazaretha alikho icala eninalo kimi futhi ngiyanihlonipha kakhulu maNazaretha ebuhleni ngiyahlonipha kakhulu ngiyacela nje maNazaretha uthi ngilungise le ndaba maNazaretha ngoba kuyacaca ukuthi labafokazana anibadodisi ngokwenkolo yaseManazaretheni bengicela nje ukuthi ningivumele mina nginilungisele bona labafana okokuqala nje nqa uShemba kayena uNkulunkulu ngiqala nje lapho unyanga yeshumi nayo uzama ukuzimaketha ngani mayelibeleni praise ethi uShemba uNkulunkulu unyanga yeshumi somathuba ngiyamazi
uzama nje ukuyimaketha ngani cela nje ukukhuluma kunenyanga ezama ukuyimaketha ngani cela lokho nikulungise because lokho kuyakungcolisa ubuNazaretha amaNazaretha yabona baningi kakhulu abazamile ukuyimaketha ngani ngisho nama celebrity maNazaretha ajwayele ukuyimaketha ngani isikhathi esiningi kodwa lokho ngiyanibona ukuthi nigoqela izandla ninankinga nakho kulungile maNazaretha ngizoyilungisa le ndaba uyabona nje uShembe bafowethu ngicabanga ukuthi baningi abantu abamlandelayo kodwa bamqondi even nomlando wakhe kunomuntu ekuthiwa umqalo wendlela lo muntu kwakubaba kwaKhumalo ikahle kahle kwakubaba impela nje wakaKhumalo impela ikahle kahle ukushintsha kwegama kuthiwe uShembe kwakuyigama alizuza kumoya wase elithatha elisebenzisa laphasa futhi empilweni yakhe futhi akanacala kumina lokho ngiyafisa ukuthi niqonde nonke ukuthi akanacala kumina ngazi abanye mabebheka umlando wakhe kuyavela okweweselo kumthindayo abanye mawuthi uhlala nabo phansi bathi hayi iweseli kwaba information eyatholwa ngabanye kodwa yena wayehlezi hamba nje hamba indawo nendawo ningizwe kahle maNazaretha angeke sikwazi kuba namakhosi amabili kwaZulu Natal indlulamithi iyodwa futhi engaphezulu kwento zonke indlulamithi inkosi yethu uMesizulu eyagcotshwa yaba indlulamithi iyona kuphela inkosi ekhona engaphekwa wonke amakhosi akhona kwaZulu Natal cela nje ukubeka cace lokho maNazaretha singaze siphambuke kwezenkolo bese siphambukana kwezombuso mangamboni ubaba wethu indlulamithi ukuthi ingaphekwe inkosi yakho kusho ukuthi wena awuqondi kumoya ukuthi yini inkosi akulungiseke lo kunomahluko phakathi komprofeti nenkosi maNazaretha abantu abangithintile bathi angikhulume manje ngoShembe ilaba bakaShembe abangibhalela kuma inbox sengiyabona sefane ngiyiphendulele manje kuyena uShembe ngoba phela makuza amachwana akho kusho ukuthi fanele nami ngikhulume manje ngibeke ukuthi amachwana akho ayeza kimi kulungile akonelutho umqali wendlela akonelutho umuntu ngiyachazela mina into mina engizama ukuthi ngitshele yona uyedwa uNkulunkulu ilo wadala izulu nomhlaba uyedwa kuphela uyedwa nje kuphela uNkulunkulu bonke laba abanye mfowethu nabo amandla bawathatha kuyena ongifaka uthi bani akavula ikhamera uzokhona ukukhuluma kahle uvelile vula nje ikhamera uzokhona ukuthi ukhulume kahle uvelile vula ikhamera mana webhuda ngeze ngiyivule ikhamera mina efonini yami zonke uthi uvule ikhamera lalela ke mfowethu ukungayivula ikhamera kusho kona uthi isichaka niyahlupheka kini nonke noyihlo nonyoko mina nganonda njengoba unyoko nje avuza igazi ethi uzala wena kanti uzala inje ubola amathumbu kulungileke qhubeka asiqhubekeni ke bafowethu uyedwa uNkulunkulu bafowethu uNkulunkulu nje uyedwa ngqo uyedwa uNkulunkulu nje uyedwa vo kithina sonke yabona njengoba mina nguphuthi nje kukhona namanye amakhosi kukhona na wonke umuntu uNkulunkulu nje uyedwa vo angeke umtholo omunye uyedwa nje vo uNkulunkulu akekho nje omunye uNkulunkulu nje uyedwa vo yes inkolo ningi ihlukahlukene kodwa uNkulunkulu uyedwa vo okukhona ukuthi uSathane nicabanga ukuthi nilwa naye akusiyo uSathane lweni imcabangayo uSathane nina uyabona njengoba nina nje nizondana ninodwa inini uSathane uSathane akabazonda abantu lo muntu nini nimbiza ngoSathane akabazonda abantu uyabanikezela ingcebo uyabanikezela imali abanikezela imoto abanikezele yonke into abantu
naba usathani nina ngoba ngisho usathani lo ekuthiwa aqoshwe ezulwini akukho uthi yena usathani kahle kahle usathani nina amaKristu nina niyibiza ngamaKristu nina ngqo usathani ngitshelwa yimina namhlanje inina ngqo usathani ngoba nina niyazondana niyakhwebhana nenzana yonke into yabona mina uShembe uyangezwa ngikhuluma ngegama lakhe mhlambe makuthi uyangezwa kumoya kodwa kangicasukeli mina nami ngamuzwe ukukhuluma ngegama lami ngeke ngimcasukele oKing Baba ngizwa ngikhuluma ngegama labo abangicasukeli naye ngiyamuzwe ukukhuluma ngegama lami angimcasukeli so ithinto nina abalandeli abaphansi kwethu inina ngqo usathana osihuqile noma ngathi osikhungathile ikahle nje mamele sikhuleke sicela usathana asuke phambi kwethu fanele sicela ukuthi kusuke nina phambi kwethu ngoba inina abantu abaqebhana ninodwa ngento futhi eningazuzi lutho ngayo anizuzi lutho nina ngokuthi wena uthe uThabani mayekhuluma ngoShembe wena wavuka umpejazana wathuka inhlamba awuzuzi lutho ngalokho noma uthanda nje ukhala uyiginqa awuzuzi ngalutho obuShembe uyokudlula nangemoto ehamba lapha nabaqaphi bakhe bedlule emgaqweni bengakubingeleli nokubingelela obabakwazi musu ukuthi ngabantu abangakwazi ukhuluma engathi uhlala nabebaleni bayakwazi umuntu mhlawumbe ongamlwela kangcono umuntu ohlala naye ebaleni hayi umuntu ongamazi ngosukulwela kakhulu umuntu ongamazi ngoba impe engenasicoco le empilweni yakho sengiyaphinda zikhona inkulunywe ekhulunywa abantu bezela kwi-podcast yami ngoShembe angiphawuli kuzona ngisuke ngilalele nje ngibuza imibuzo ngilalele anginalo ilungelo lokuphawula kuzona ngoba angizazi umuntu othi uShembe uthwele ngangekho mina lapho angikwazi ukuphawula engathi ngangikhona futhi anginabo ufakazi baleyo nto leyo yabona so mina nginazi izinto engiyikhulumayo lezi engisuke ngine evidence yazo you understand lezi ezinye ngenazi evidence yazo angeke ngikwazi ukuyikhuluma nanguke lo mbhemo oyisecurity into engifisa ukuyidlulisa futhi uphiwe into engifisa ukuyidlulisa ngobhodi uyangibhalela ku-inbox but izinto angibhalela zona azizinhlanga angithandi ibhuti ukuthi ngixabane nawe bengisacela ukuthi uyihloniphe emne wethu uhambe uyolungisa indlela zakho angibukisi ngawe ngidonse nje isithombe sakho ukuze wena uzozibona masubona ama video ami angithandi ukuthi siqabane sibange ngenkolo zasemzini yabantu yabona le nkolo nje yasemzini yabantu nawu neyakini ebaleni inkolo wena nje usupport inkolo yasemzini yabantu ende leyo nto leyo ngeke ikulekelele ngiyacela nje ukuthi silungise nje lezo zinto lezo zokuthi uma ukhulume ungafaka amagama enkolo zabantu futhi ungalwi izimpi zakhe yozilwa ngoShembe ngoba angicabangi naye ukuthi angakujabulela ini lokuthi ubhala kabi ubhalela abanye abantu kodwa ubabhalela ngegama lakhe kiyeke lokho mfowethu ngiyacela nje tu ngisazocela futhi nasezangomeni zangoma ngiyacela wrong lento yokuthi niqola abantu ngegama lomngoma bengisacela nje kinina bomakhosi ninonke ukuthi lento yokuthi niqola abantu ngobungoma yekeni inyanya athandi nendabuko ayithandi lento lena ayikho yinhle futhi inesijezisi esibhlungu bapemu nani bafokazana nani bafokazi bengisacela nihlukane nalesenzo ngoba lesenzo lesi sesiyebhujisweni lesenzo yabona njoba ngikhuluma nani iviki lokugcina leli ngikhuluma nani njoba ngikhuluma nani iviki lokugcina ngikhuluma nani bafowethu mina ngifuna ningibhekele kuyo lenyanga kaFebruary nekaMarch nekaApril inyanga eningi edumile nezinye enizazi enihloniphayo
zizobe fonqeke engozini zemoto ezobe nyantisa igazi. Lokube isibonakaliso kumina. Angazi ube kumayelana nani, kodwa kunegazi elikhulu elisazochitheka eSouth Africa. Kunezimpi esukile futhi ebezingekho zinhle. Ezinye beqeda imindeni ethile. Njoba ngintshela nje isibonakaliso. Njoba ngintshela nje lesi sibonakaliso. Bengathi mhlawumbe abafowethu ngibaxwayise ngithi abayiyeke lento abayenzayo. Ikahle kahle nje izinyanya asijabulile ngalento eniyenzayo bafokazana. Ngiyanicelela kodwa enkosini bonke abazolala nje ngesimo sengozi zomgaqo nayo yonke into abazinyanga engathi ningaphumula ngokuthula babhemu. Ngikhulumile nani kube kuningi kodwa nilalelanga. Kukhona nabanye abafile ngokuchitheka kwegazi ngokwezikhali. Bafowethu nani nenizolahlekelwa impilo zeni ngezikhali. Ngiyanicelela umphumulela wafuthi nomphumulela waphakade. Ngikhuluma nenyanga aphila futhi ngiyazi ukuthi ziyaxhoma la zikhonzida ayikho leyo. Khona isibonakaliso esibhlungu esesangibulekelela. Cishe lesibe singikhombisa uhambo lwami. Kodwa lento enginitshela yona isazoba nzima. Khona inyanga evuthe nomuzi wayo nezingane na yonke into. Ngiyakucelela futhi nawe mfowethu umphumulela wafuthi nomphumulela waphakade. Futhi lezi zinto lezi abaningi benu nizongicinga nifuna usizo. Kodwa kusazoba kancane ukuthi nilithole usizo ngoba niphakame ngesikhathi kungafanele. Uyabona mina webafowethu bengime phakathi nendawo phakathi kwempi. Ikahle khona impi ebengiphathi nendawo kuyona. Ngikhanda ukuthula phakathi kwenu nabantu enibalimazile. Nibaqedile abantu. Niyazazi ngamagama enu futhi nibaqedile abantu. Inkulu impi ekhona esizweni nani. Indabuko niyibolise kakhulu ngezenzo zenu ezingekho zinhle. Ngiyanicelela uSimakade ukuthi alekelele. Nikhona ukuthi nishintshe babhemu. Akukho kuhle ukuthi kunobaba bemize nibakhanda impatha nabaleya no 500,000 babo. Akukho kuhle ukuthi kunobaba bemize nibakhanda impatha nabaleya nama-million abo. Kukhona okuzophendula. Futhi lokhu okuzophenduka kuzoniphendula futhi nzozo. Na ingane yenu maNazaretha lapha enzansi. Ilibe liyaqhubeka yangithuka lengane yenu. Ningamblock futhi uMasiya, ningamblock. Nalo nimblock uMasiya, ningamblock. Miyekele nje ningamblock uMasiya. Kuyacaca ukuthi umuntu kuyacaca ukuthi lo muntu umuntu nje okhanda i-fake account ngoba efuna ukufeza izifiso zakhe. So miyekeni ningafocus kumuntu owenze njalo. Asifocuseni kubantu abaserious hayi laba abafana naye. Kuningi senako babhemu ekufanele sibhekane nako nje kubalekile. Hayi lokho okufana naye. Kuningi kakhulu esibhekane nako. Kuningi kakhulu okwenzakala, kuningi kakhulu ekufanele sikulungise esizweni. Lokwakhe cha. Angeke kuze kusilekelele. Yes, angeke kuze kusilelele. Kukhulu kakhulu umlayezo suphathisiwe eminingi kakhulu kunalokwakhe. Kunalokwakhe hayi kuningi kakhulu esikuphathisiwe. Kuningi kakhulu. Kukhulu. Futhi kuningi futhi kukhulu. So asingafocus kumuntu esothi mangabe sesithi yalandelela siphinde sibone ukuthi umuntu nje impela ongenakusasa ongenalutho. Phumani lapho. Kukhulu bafowethu okuzayo futhi
angazi la eSouth Africa ukuthi nisazokhala okunganani kodwa kukhulu okuzayo khona isifo esizayo bafowethu esingeke size silapheke futhi sizogijimisa okwayi iCovid kodwa ngeke size silapheke ngeke nilithola ukhamba laso ngeke nonke futhi ngeke nilithola ukhamba laso khona la khona abantu baba ne shortness of breath kwanzima abantu bengakhona ukuphefumula yize bese emadolobheni yize bekuphi abantu bevele becime nje hayi laba bazophumula ngalesifo siyabacelela uhambo oluhle kodwa engathi usmart nganahaweke ilo nje ngizontshela kona sengathi nje angiyiqali vele le ndaba ukuyisho nangonyaka ondlule ngayimemezela futhi nangonyaka lo ongale kondlule ngayimemezela abangasi 2023 ngayimemezela babhemu njengoba kuthiwa silungisene ezenkolo webabhemu kukhulu okuzayo futhi akukho okuzonisiza ngaphandle kokuthi niqine ekukholweni kwenu kukhulu okuzayo yes kukhulu okuzayo futhi nokuhleliwe emkhathini ngani kukhulu kakhulu kunaloko neneni kwenzayo ingakho lababhemu bakhuza kangaka ukuthi abayeke lento abayenza lababhemu inkulu lento esemkhathini ngempilo zenu inkulu kakhulu kune new world of order ezofakwa la eSouth Africa bonke president bayazi ngayo kune new world of order ezofakwa la eSouth Africa bonke president bayazi ngayo kwamanye amazwe seyifakiwe sekuqediwe la isizongena kusazoba nzima babhemu kodwa kulungileke babhemu ngoba phela yonke into elisuke ikhulunywa kunina isuke vele iyihlaya kunina angenisabisi kodwa lento nje ngiyanitshela ukuthi nibe aware nibe la that's why ngithi ake nimane nje nibhekisise kahle ukwenzakalana ayinakisise kahle nje uthi kwenzakalana kukhulu kakhulu okwenzakalayo aningathi niyahoxisa kulento yokuphapha ke nilungise ezenkolo zenu futhi bancane abantu ababe bekhuluma nje ngokholo ngalezo nsuku bancane baningi abantu ade benihlomekisa bethi bayakholwa bengakholwa amaqiniso azovela obala izinqa nje sazohlala obala lento cathi iyona ngale nkolo olandelayo akusiyo usazodideka kakhulu khona la uzombuleleka iqiniso khona ukuthi yonke lento athi uyitshela ukuthi izinkolo lezi akuzona izinkolo lezi yana nisazolimala nje kakhulu kulezi zinto senza ukuthi ninenkolo anayo nini inkolo lezi zinto zenje akuzona izinkolo angibone lapha efrijini ngiphathelweni dinga nje mhlambe noma amanzi akuzona ke izinkolo lezi kodwa ke nizozibonela nani babhemu ya babhemu nizoyibonela sizoshaya isikhathi sokuthi niyibonele nizoyibonela babhemu ya babhemu nizoyibonela kodwa mina babhemu bengithi nje nginixwayise nje kancane ukuthi kukhulu okuzayo
kwenzakaleni la? Okay, silungise le ndaba. Right babhemu, asikhulumeni ke ngayo le ndaba le. Ngoba webabhemu, ngiyanizwa nikhuluma ngendaba yemisebenzi. Imisebenzi iyaphela babhemu. Abantu bayakhishwa manje emisebenzini babhemu. Webabhemu, iy'nkampani engasenayo imali. Ngiyanitshela babhemu, lento le nginitshela yona futhi igadeni. Webabhemu, ngathi ningabuyela kulezi zinto lezolimo nonke. Inkulu indlala ezayo. Ngathi nje nonke ningavele nibuyele kulezi zinto lezolimo emakhaya enu. Inkulu kakhulu indlala ezayo babhemu. And iy'nkampani eningi ziyavala babhemu, ziyahamba. Impe enkulu webabhemu, inkulu impe khona. Kodwa abantu bathulile ngaleyo mpi, ngisho upresident akakhulumi ngayo. Uthulile kakhulu babhemu, kodwa izwe leli lishone phansi kakhulu, liyapetuka. Kodwa bathulile ngayo. Wafowethu ezinye iy'nkampani zevale phansi, abantu sebephindele emakhaya. Konakele babhemu. Inkulu impezayo. Kodwa ngiyanitshela ke babhemu ukuthi uma ningayinaki lento enginitshela yona, nizokhala babhemu. Nizokhala babhemu. Baningi abantu abazenza osomaqhuzu ngapha betiqamba manga bethi bayabona ngimoya, babekhuluma amavidiyo ami engangiwaposte nango 2018 nango 2016 nango 2022 nango 2023. Maningi kakhulu amavidiyo ami mina kade ngilibele ngiwaposta nje akhuluma ngezinto ezibalulekile. Webabhemu, niyazi ukuthi laba abasebenza kahulumeni ukuthi uhulumeni kusekuzoshaya isikhathi la khona engakhona ukukhokhela khona abantu ama-pension fund abo, ukuthi nje mangabe usufike egugeni ama-retirements angakhona ukwakhokhela. Ngiyabuza ukuthi niyakwazi ndoko babhemu ukuthi imali lezi uhulumeni loko athi uyisikhwama sokubekela abantu ukuthi baye empeshenini, ukuthi uzogcina sengenayo imali yokunikhokhela nini empeshenini. Babhemu, qinisani isandla kwezenkolo zenu. Kuyabheda webabhemu. Kuyabheda webabhemu. Kuyabheda webabhemu. Kuyabheda webabhemu. So wena nje kwazi lokho ukuthi sekuyabheda babhemu. Kingalezi zinto akhulunywa oba nina ni 2 week, kodwa kuyabheda babhemu. Kuyabheda kakhulu. Bakhona abantu baseJericho la. Uyabona nje le bandla laseJericho. Ngiyafisa ukuthi nonke nil understand ukuthi ibandla elingcolile nje leli. Ukuthi nifila kanjani emva kwale nkulumo yami angihlangani futhi angene impela ke lapho. Ibandla nje laseJericho ibandla elingcolile. Leyo nto nje leyo ifihliwe. Ibandla nje laseJericho ibandla elingcolile, kodwa leyo nto ifihliwe. Lifola nje phansi kwamanye world of order. Abantu baphenduka izilwane, bahongiswa kwezilwane. Akusho ukuthi abantu behongiswa kwezilwane kanje. Akusinto enhle leyana. Ngiyanitshela mina. Ngiyanizwa niyancoma. Lento yabo ukuhongiswa kwezilwane, balumane, bashane, bancwebane, baqabhane, benza akusinto elungile leyana. Kodwa ke ngoba nina niqondi lutho, ngelinye ilanga nizoqonda. Ngoba niqondi lutho ngelinye ilanga nisawuqonda. Nokuqonda lokho ngelinye ilanga. Sibonge ba.